Sanibonani guys, igama unqabileni bathela amazwi lami inimba ngomhla ka-31 July. Mawethu-ke guys, umlindile nje uPhusha busuku bonke wangambuza nhlobo ukuthi wazini ngale ndaba leyo ukuthi-ke uLwandle uyimoli elaphaya eZondo Technologies. Ekuseni-ke umane wavuka kuqala umawethu wahlala ngezinqa embhedeni, walinda kahle uPhusha ukuthi aphaphame. Uthe evula amehlo nje uPhusha eyihlekisa ubala, wathula nje umawethu. Wathi yazi ubujongeke ngathi udiniwe ngayizolo, like ukhathele. Kwenzakala ntoni ngawe? Abuza uPhusha. Phusha-ke wathi hhayi, stress nje sasemsebenzini, akukho nto wethu. Hhayi, waqeda wasukuma wahlala naye ngezinqa-ke uPhusha embhedeni, wabuza umawethu ukuthi impela sonto yakhe imi kanjani, ngoba becabanga ukuthi bahambe beyoyikhipha nje beye lapha emgidini ka-Azande, njengoba nje sizobuya eseyindoda nje, kwenza umcimbi-ke for that. Hhayi, umawethu wathi awungixolele wePhusha, ngempela buzondiyekela kuze kube nini ndincukathwa, nditshiwa yizinhlungu zokuba ndigxothiwe emsebenzini, ubusazi kahle ukuthi ubani imolo. Hayi, wamane nje washawa uvalo uPhusha. Wathi ayibo sithando sami, andazi uba uthetha ngantoni. Wathi qha ungixelele yonke into, undixelele uba uLwandle iyona mole and wonke umuntu olaphaya eKhosela Tech uyayazi ngaleyo nto. Wena-ke as upartner wami ubuzondixelela nini? Ya, bufuna nditshe kuze kube nini? Hhayi-ke guys, uPhusha wangingiza-ke wathi baby I swear, uyazi uLazarus ungonishile. Wathi meke nje ngathi ivule indaba ngisho kuwena wathi oh okay, kahle wena, you threw me under the bus, you did not give me information ebaluleke ngalolu hlobo yobomi bami, ngoba nakho nje ufuna ukuseva umsebenzi wakho, ngoba nakho ufuna ukubukeka kahle kuLazarus. Phusha guys wangingiza, waba namalimi ugirl. Hayi, wamane wathi nje umawethu, bendicela ungiphumele ngomnyango, enkosi ngokufika izolo ebusuku. Hayibo, wabuhamba kanjalo kuPhusha, wamxosha. Guys, sesuka lapho umawethu wahamba wayakotshomi bakhe balapha eKhosela Tech ayebathanda nabakade bemthanda, wabacela ukuthi nje bamnikeze i-CCTV footage, ividiyo nje isiqephana esizoveza uLwandle elapha eKhosela Tech, because he can't really tell uMr Zondo ukuthi no, imoli uLwandle without proof. Hhayi-ke ngempela-ke bakhona abantu abasathembekile kuyena eKhosela Tech, because uyitholile le video le. Uqede lapho waya emsebenzini. Lapho uyafika nje emsebenzini eZondo Technologies, uSydney ubhizi utshela uLwandle ukuthi lalela, umawethu is not here for now. Angithi ususpendiwe. Kusho khona ukuthi manje you can start acting like i-CIO. Wathi hayibo baba, njani manje? Wathi cha, ngizwe kahle ndodana, vele umawethu akekho la, so wena thatha-ke intambo ube yi-CIO. Hhayi, akabange saligwinya, wabe ngena umawethu. Wathi hayibo, ufunani la wena-ke? Angithi uyazi ukuthi usamisiwe. Wathi hhayi, ngithi andize apha andizokuxelela uba sendiyazi ukuthi uba yimoli. Wathi ukhuluma ngani? Wathi nansi emva kwakho, esho uLwandle. Wathi uLwandle? Wathi ewe. Wathi hayibo, usuyabheda-ke manje, usuyahlanya. Wathi ngiqinisile Mr Zondo, nangu umuntu obekade ethenjisiwe ukuba uzothola i-position lapha eKhosela Tech. Wathatha yonke i-information yala eZondo Technologies, including i-AfriBees deal, wayisa lapha eKhosela Tech ngoba nakho encenge i-position. Hayi, wamane washo uLwandle wathi hayi, uyangihlanyela, ayikho lento ekhulumayo, thula wena. Hayi, no-Mr Zondo eyidifenda indodana yakhe up until kuvela i-proof. Uthe nje methi nje buka la, methi uyabheka hawe ma, nangu uLwandle ubhizi ukukhuluma noZoleka benoLazarus umphakathi nendawo. Uyabona nje ukuthi ubhuti emlonyweni uyakhipha impela. Ey'ningi iy'ndaba lezi ezimayelana neZondo Technologies. Yeyi, akaze aphoxeka kanje uSydney, akaze aphoxeka kanje uSydney. Indlela ambuke ngayo uLwandle ibikade ikhuluma yonke inkulumo engasho ngolutho yena. Uthe suka lapho bahamba baye ofisini bobathathu. Hhayi, ngesikhulu isineke uSydney wathi umthetho wakho wena uhlanganiseni nebhizinisi laseKhosela Tech. Wathi nya uLwandle, wathi yeyi wemfana wami, ujika futhi
uthatha yonke lento le uzoyibheca uma wethu ushift i-direction, ufuna ngisole uma wethu ube wazi kahle ukuthi wenza into embi kanje. Uyazi mfana wami, geza izandla ngawe. Uthe esasho njalo kwabe kungena uma wakhe esehlahla amehlo, wathi kwenzeka ntoni la? Mthiyani, kwenzakalani? Akabange asakhuluma lutho uSidney. Umane wamnikeza ividiyo, wayibukela yena-ke unkosikazi wakhe, wabona ukuthi indodana yabo le abayithanda kakhulu iqanda lingaphihliki ibole kangakanani. Hhayi-ke guys, ngale emgidini-ke ka-Azande phela umcimbi bomnandi, cula kumnandi kunguhle kunjeya, kodwa kunomuntu obekade engekho happy, igama lakhe-ke uPortia. Befuna ukukonfront-a uqhawe la, hhayi kancane. Uthe mehlangana nje naye wathi sidinga ukuthetha. Wathi ngantoni? Wathi kutheni uxelele uma wethu ngale ndaba le kaLwandle? Ngikuxelele kaloku ngathi ungayithi vule le ndaba, jonga kaloku umonakalo osuwenzileyo. Wathi ayi cha, mina bengeke ngize ngikwazi uba ndisonge izandla, ndibe ndazi kahle uba nina lapha eKhoselatech nivikela uLwandle. Nimkhuselela ntoni uLwandle ha? Wathi hayi bo, uyazi nami ukuthi bengifisa ukumtshela uma wethu ngale ndaba. Wena wayivele uze washo ukuthi nami bengiyazi le ndaba ngoba sesixabene thina sinoma wethu. Wathi lalela, okubalulekile la ukuthi mina ngibaxelele abazali bami uba wena awunanto yokwenza nayo yonke lento le. Mina ohambile watshela-ke uma wethu. Wathi lalela, kufanele phela usho njalo wena unabazali abakukhathalelayo, futhi-ke angeke baze bakugxothe laphaya eKhoselatech. Mina bengiphakathi nendawo, ukube batholile ukuthi mina ohambile watshela uma wethu ngale ndaba le bezonigxotha. Okay, wase wathi-ke but you are safe, okay, nothing's gonna happen to you because my parents know it's me who told uma wethu. But you don't understand, mina noma wethu singahlukana ngisho ukuhlukana, uma wethu ucapukile ngale ndaba le ukuthi ngimvaze ngimxelela inyani kwasekuqaleni. You have ruined my relationship, qhawekazi. Wathi uthi uzama ukuthi sorry, hawu uxolo kalokhu. Wathi nje ungangithinti qhawekazi, mina noma wethu asisoze saba right because of you now. Yo guys, wamocheka-ke kanjalo-ke umshado, mekuthi bekuthi mhlampe one day uma wethu benoPortia bezogcina sebeshadile. Guys, hayi akupheli-ke lapho. Siyazi sonke-ke ukuthi Mr Zondo usiyalazi iqiniso ukuthi indodana yakhe imbethrayile, but then akalazi lonke iqiniso. Indaba yamashares akakaphumi, njengoba ecasuke kuyimanje kungathi nje ibhomu izoqhuma within seconds. Mhlazane-ke wathola ukuthi cha, 10% amashares eZondo Technologies usuhambile waya eKhoselatech. Yoba njani guys? Intabamlilo phela straight ewenzeka lapho. Anyway, asihlale sit back, relax, sibone ukuthi-ke iyophetha kanjani-ke manje. Guys, aphela lapho-ke amazibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.